umkhonto umbutho wawo wonke umuntu. Kunamalungu asijoyinile futhi besingazange siwa acknowledge. Bayacela ukuthi nibe nepatience nabo ngoba sonke siwumkhonto wesizwe. Nabanye ngalabakazi ukuthi bawumkhonto bayobona nge29 mabahlangana neballot. Amandla! Amandla! Viva mkhonto wesizwe, viva! Viva mkhonto wesizwe, viva! Bakwazi mkhonto bakwazi! Bajoje mkhonto bajoje! Viva Msholozi, viva! No comrade, lo khuluma comrade Lucky Hadebe, General Secretary of Progressive Civic Congress. Ngizocela ize ngala maduze leadership national ye PCC ngokukhulu ukusheshsha. Comrade Thabani, Comrade Madlanduni. Besasondela comrade asichaza ukuthi soba. Kunenhlangano entsha yabahlali entsha shaya ephuma ebhokisini okuyi PCC. Siyakhumbula ukuthi bekunento thizeni ebekuthiwa uSanco. uSanco awusekho comrade into yakhona iProgressive Civic Congress. Viva mhlali viva! Viva mhlali viva! Hey, emhlabeni kwenzange indlela Nasi siphosa president. Upresident wabahlali. PCC ababemxosha babeyidlalela. Umuntu wabantu lo. Ufunwa abantu lo. Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you very much. Thank you very much. Bonakala ukuthi ngisona. Ngiyaqonda. Phambili ngomkhonto wesizwe business movement phambili. Phambili ngomkhonto wesizwe business movement phambili. Donate to umkhonto wesizwe donate. Asibizwa. Asibizwa. Comrade. Ngicela after uchairperson aqeda ukubiza umongameli wethu. Chairman comrades kunesicelo esincane umkhonto
umkhonto wesizwe umbutho wabantu. Kodwa ke ngoba phela in the spirit saka president wethu bengeke kube kuhle singazibizi lezi insizwa sizosibingelela nazo phambi kokuba sibize usihlalo wethu athi angaqeda usihlalo wethu kuze ukhehla aphakamise umongameli nge-national anthem sesimcela
Abomama bakekizela, sukuma. Sanibonani. Niyaphila. Awu siyajabula bandla. Siyajabula uma niphila nonke. Sijabula kakhulu. Ilanga elikhulu leli kufanele sijabule kakhulu. Oh indlela esihambayo, oh indlela esihamba, oh indlela esihambayo, oh indlela esihamba. Washumandela kubalandeli bakhe wathi sohlangana nge-freedom. Washumandela kubalandeli bakhe wathi sohlangana nge-freedom. Oh indlela esihambayo, oh indlela esihamba, oh indlela esihambayo, oh indlela esihamba. Washumandela kubalandeli bakhe wathi sohlangana nge-freedom. Indlela esihambayo, indlela esihamba, indlela esihambayo, indlela esihamba. Washumandela kubalandeli bakhe wathi sohlangana nge-freedom. Washumandela kubalandeli bakhe wathi sohlangana nge-freedom day. Freedom Day is arrived. My comrades, our leadership, kuzo zonke igaba, sukela ku national, abakuma province, abakuma regions, nama sub-regions, nabaholi bama branch uqobo. Nonke nizela ngobuningi benu. Bonda bezitha amakhosi akithi akhona la kanye nathi namhlanje kukhona namakhosi amakhulu okuyiwona aphethe wonke amalungu omkhondo wesizwe akhona la aze ngeinkani. Ngiyanibingelela nonke ekhaya. Ngibingelele nabaqhamuka ngaphandle abafikile la ezweni lethu ukuthi bazobona ukuthi umkhondo wesizwe into enjani. Ngibingelela abefundisi bethu esikanye nabo kulomkhankaso. Ngibingelele bonke abasekela umkhondo wesizwe. Ngibingelele nalabo ababitozayo
bayafisa ukuba la kodwa kunzima nabo siyababingelela bafowethu nodadewethu nabo bonke esikanye nabo namhlanje niyokhumbula ukuthi insuku sezisondele insuku zokuvota kule nyanga ezayo elamanqamu elamani ukuthi libe khona yithi abanikazi balo esizobe siliqukulile silisa lapho kufanele ukuthi liye khona ngikusho lokhu ngoba ngiyazi ukuthi ukusukela mhla ka-16 kuDisemba ngenkathi senza isimemezelo kusukela ngalelo langa njengabanikazi beSouth Africa ngikhuluma ngokuthi nababethi hayi lona umlilo wamaphepha nje abazi singisi babethi i-fake organization babe ngazi ukuthi intukuthelo yethu isihambe yazi yafika kokhokho yafika kubo bonke yafika ngisho ingilozini zezulu bonke bakanye nathi bonke bakhuluma lokho esikukhulumayo kuhambe kwahamba ke kwafika isikhathi sokuthi sithi awuhlangana umhlathi wazanayo angazi ukuthi ongeke abe khona kulomhlangano uzobe ehlangene yodela uMakhasana yena wazibona ingqubuzana sizoyishintsha iSouth Africa ibe iSouth Africa yethu sonke siphile ngokufanayo senze sikufunayo sizwe ezweni lethu sikhululekile yajabula ukubona insizwa zimila ngoba emini ngiye ngaphatheka kabi ngizwa kuthiwa ziyavinjwa endleleni ngabuza ukuthi kanti lelizwe likabani ngoba insizwa ibona abavikeli bezwe sakha into ebalulekile lokuhlanganisa indlu yakithi emnyama eyahlakazwa abavakashi ababefikile la bezosibona bathola sisho ukuthi bona abavikeli bezwe yabonga bafowethu yabonga enduneni bonga kakhulu kufanele ukuthi uma sihlangene kubonakala ukuthi kuhlangene abomtsinso okuzimilela kulelizwe lase-Afrika ngiyofisa nje kancane ukuthi ngichaze ukuthi yini le ebangela ukuba size kule stadium sase-Orlando ngoba abaningi baya kulama stadiums amakhulu kakhulu ukuthi kugcwale wonke umuntu lapho kodwa uma usuthi uyabuka
sekuphuma imphumela ngisho laba bebegcwalisile bawunamba ngemva hayi phambili sokugcwalisa istadium ubonisa ukuthi abantu baningi kanti abanye bazele ukuzoyijabulela nje hayi ngoba bethi bazolukhuza nampoke sebeyangithinta njalo use-Orlando la isizathu esibangela ukuthi thina njengenhlangano umkhonto wesizwe ngeke sahamba siye kwezinye indawo sizoza la e-Orlando ngezizathu ezibalulekile ngemva kwesikhathi eside silwela inkululeko singabantu abamnyama kwahamba uhulumeni wobandlululo wabona ukuthi lo mbutho owakhiwa okhokho uyahlupha ngoba ufuna inkululeko futhi lenhlangano le okwakuthiwa u-ANC yakhiwa amakhosi kanye nabefundisi nezifundiswa ezaze zikhona ngaleso sikhathi ezasaqondile ngqo ngoba kuhamba zaningi seyabanga mayihamba indlela abanye bawele ngaphandle abanye bawele ngaphakathi lokho ke kwenza ukuthi uhulumeni wobandlululo uthi uma sivumela amakhosi lawa abathi bona base bewehlulile abe kulombutho kuzokonakala kubona ngoba bazolibuyisa izwe labo ngoba bona ilwele izwe labo base bethatha isinqumo sokuthi ayikhishwe emthethweni i-ANC ingabe saba khona emthethweni bathi isizathu salokho ukuthi lo mbutho uyakhula ukunoma wehle futhi uvikela amandla amakhosi usho ukuthi amakhosi uma kulo mbutho athola amandla angaphezulu kwalawa ngaba nawo okulwela izwe labo kofanele ukuthi sibahlukanise kanye nalombutho babiza i-ANC ngokuthi umbutho weziphekula zikhuni belethi igama nje elihluphayo benzela ukuthi inkosi nenkosi yabona ukuthi uma ithi yaqhubeka ne-ANC kuzothiwa iziphekula zikhuni eqinisweni abacindezeli babehlukanisa lo mbutho namakhosi ukuze baphuce amandla amakhosi kubacindezeli i-ANC ayakhiwanga abacindezeli yakhiwa indlu emnyama sishisa sinolaka siyintsha sifisa ukulwa sife manje sifela izwe lethu singazi ukuthi ngaleyo nkathi kanti abaholi babexoxa ebumnyameni sebengene ngaphansi komhlaba ukuthi kuzokwenziwa njani uma kunje thina ke sasibasha inixoxela indaba engayibuzanga sasithukuthele sifa siyintsha yombutho wesizwe ukhongolose sikwa nezinye inhlangano esasikuzona sasithukuthele siyintsha sasukuma
saxoxa sihlangene sodwa ngaphandle kokujutshwa abaholi bethu. Sathi siyayiqala thina impi manje uma besaba belungu. Sekuphakathi no 1961. Lapha eThekwini sasishisa phe. Sifunda ipolitiki, sithukuthele, sifuna inkululeko yethu manje. Sabona ukuthi asintshontshe sithathe sethi sinqumo njengentsha yombutho. Sathi sizoqala impi eThekwini. Impi yocelemba neibhanga. Ngoba ocelemba babethengwa, babengathengwa ngokuthi uzonikezwa into ethile. Wawuthenga nje. Sithi sosusimpa abaholi bayoyingenela sesiqalile. Sasoyisusa ngocelemba ku West Street na ku Smith Street. Lapho khona belungu kakhulu nje ngomgqibelo. Sithi sobagenqa sibagenqe bayothumati belikhipha ibhamana zabo sibagenqe kuyosuka impi yomuntu omhlophe nomnyama. Ngalenkathi kibambene thina baqali bayo siyonyabeleka sihambe sishone emahlathini kuyobe sesiqalile impi. Kwakubungane kodwa kwakukuthukuthela kodwa kwakuyiqiniso. Ucabanga kwethuko lokho njengezingane. Abaholi bethu abadala ngoba sasithi nivumelani ukuthi iANC iyavalwa emthethweni yabelungwini ngobethu. Kodwa kwabakhona ubufakazi bokuthi abanye abafowethu base Southern Africa ababethe uma befika eSouth Africa bathola umoya wombutho wesizwe obizwa ngokuthiwa uANC. Bahamba nalo moya bafike emakubo bakha inhlangano. Okukhumbuleka kahle umholi wayeqotho waseZimbabwe owahola iqembu okuthiwa iZAPU uNkomo. Abamaningi ke amaqembu akhiwa ngaphandle naleli gama. Amangisi lapha ya eZimbabwe abona ukuthi le ANC iwrong ngoba iphethe umoya wala eSouth Africa. Base bethi ke abayivala umlomo bayikhiphe emthethweni. Lokho kwenziwa eSouth Africa la yayisibonele kwabaseZimbabwe. uNkomo ke kwathi makwenzeka lokho walishintsha igama. Wathi lungile iANC yethu bayivalile wayesakha iZAPU. Ngalenkathi ke thina sisho lokho sasidudwa naye lowa moya ukuthi asifuni ukwenza njengabaseZimbabwe. Sokuqhubeka nje uANC ayihlangane phezulu ku45. Kanti abaholi bacabanga kanzima. Ingalenkathi lapho babethi sizokwenza njani manje. Lapho kwasukuma khona abaholi ababili abalalela abanye abantu abakhuluma ezinye izinto. Ubaba uWalter Sisulu umholi wethu owayehlakaniphe ngendlela esimanga okuyena owa-organizer uMandela noTambo ukuthi bajoine iANC. Babemthatha njengomholi wabo. Behlangene umholi uMandela nomholi uSisulu bexoxa lolu daba bafikelela eqinisweni elilodwa lokuthi uANC bavumelana bonke abaholi ukuthi akashone phansi komhlaba angaziwa kodwa aqhubeka asebenze lolu nkululeko. Kufuneka inhlangano entsha. Bavumelana ukuthi inyathelo elizothathwa manje elokuthi kuliwe kuphuma igazi ku45.
bathi mase bexoxile bobabili sebevumelene base bethi ngoba babe ngamalungu esigungu esiphezulu NEC bazoya khona bayothula udaba lokuthi ayibambane akufofayo bacela ukuthi kumhlangano olandelayo banikezwe ithuba wathi uTata uSisulu wena ke Diba ozolida le discussion kuba wayekwazi ukukhuluma nangempela wanikezwe ithuba wayibeka indaba bengazi abahola abadala nababemkantshubomvu omunye wayemkantshubomvu kwezepolitiki lapha eAfrika nase South Africa ubaba umholi owaziwa kakhulu owayeyikommunist kodwa futhi eyilungu lesigungu saka ANC wayebizwa kuthiwa Moses Kotane wathi mayilalele lenkulumo wacabanga ukuthi labafana bazobulalisa abantu yini labayenzayo kodwa ngemva kwalokho sebebuyile uthi uSisulu ubaba Mandela senza iphutha ngoba sikhulumanga nalenkuzumalanga yepolitiki sikhulume nayo qalezwe sisuke sayithatha kancane hamba uyophuza itiye naye uyinika isikhathi ukukhulume naye nangempela wakwenza lokho yathi masebexoxile wathi uKotane sengikuzwe kahle ke manje kule NEC meeting ezayo ulifaka udaba ngizobe sengingekuwena nangempela balifaka yaxoxwa kwaphikiswana isikhathi eside kodwa ekugcineni bavunyela ukuthi iqiniso leli isikhathi sokuthi kuchitheke igazi sesifikile kubalulekile ukwazi lokhu ngoba ngesinye isikhathi uma umlando singawazi singenza amaphutha namhlanje ayenzeka kwabadala mhlambe ngisho abadala abangawenzanga ngoba singazinikezanga ithuba lokucabanga kahle hle kwathi ngemva kokuthi sekwenzekile lokho yayisithi ke i-leadership ye-ANC ngeke kulunge ngoba kwakukhona inhlangano ezahlukahlukene ezazakhiwe ngenxa yobandlululo eSouth Africa ngoba uma uyiNdiya noma umlungu noma uyikhaladi ngaleso sikhathi wawungavunyelwe ukuba seduze nomuntu omnyama umthetho wawuthi i-ANC abantu abamnyama bengavunyelwa ukujoyina labe ngikhulume ngabo base bakha ke ezabo inhlangano iSouth African Indian Congress enembono efanayo ne-ANC kodwa yayingakwazi ukusebenza no-ANC kanye ne-Colored People's Congress yama-Colored kanye ne-Congress of Democrats yabamhlophe kanye ne-Trade Union Movement okwakuthiwa yiSACTU ile 5 eyayi kuthiwa iwumbimbi ngaleso sikhathi wabakhona ukuthi ke kuyafanela ukuthi kuyoxoxa ngeke i-ANC ixoxe yodwa kufanele ukuthi oza kwabo laba nabo babe ingxenye yalesi sinqumo wabizwa lo mhlangano owahlala ubusuku bonke ixoxwa le ndaba bagcina bonke bevumelene ukuthi isikhathi sokuthi kuchitheke igazi sesifikile ngikusho lokhu bafowethu nodadewethu ngoba into esiyenzayo bangaba khona abayithatha nje ukuthi siyaganga nje sihamba emkhondweni wabaholi abadala ukuthi ngeke sivume ukucindezelwa forever fanele sikhulule ukuyikhulula kwethu ukubuka emumva emaqinisweni ukuthi saze sazabalaza nje
kwakwenze njani. Ibalulekile lento. Kulapho ke okwathiwa lenhlangano yethu esiyakhayo ezochitha igazi so ibiza sithi yini na. Umongameli kaKhongolose ngalonkathi uChief Luthuli waxoxa indaba ende yezinsizwa zabantu abamnyama indlela ezilwa ngayo nokuthi zenzani zihlonipha kanjani nokuthi induku yethu yokuqala yokugcina umkhonto ohlala emsamo mawuhlaselwa uthatha wona ulwe ngawo ukuze uzikhulule. Wathi mayiqeda ukukhuluma kanjalo yonke indlu wonke lamaqembu engikhulume ngawo athi elethu. Kwase kwakhiwa umkhonto wesizwe ke ozokhulula isizwe bunzimeni ngoba umbutho obukhona ungasekho. Yilo mbutho ke umkhonto wesizwe owenza into engajwayelekile eSouth Africa. Wathi abantu abamnyama babengavunyelwa ukuphatha ibhamu okwakuthiwe nje ngisho uphatha isagila masesikhulu amaphoyisa kwakufanele ukuthi abone ukuthi siyangena emlonyeni na. Uma singangeni siyingozi wawuboshwa ngoba sasiphucwe yonke into. Kwaphoqeleka ukuthi siye emazweni angabangani bethu asempumalanga ngoba asemtshonalanga abonisa ukuthi awabona abangani bethu. Eqinisweni umongameli uTambo ngenkathi ethunywe ukuyokhuluma nabo bathi ngeke bona baqeqeshe abantu abamnyama ngoba labantu abase South Africa ihlobo zabo abangani babo abakwazi ukutrena thina siyobulala abangani babo. Ingakho amabombo umholi wethu uTambo abheka empumalanga. Lapho ke safike sathola khona ukuqeqeshwa sakwazi ukuthi silwe endaweni elingenayo ngebhamu nathi ngayo yonke indlela okwakufanele ukuthi silwe ngayo. Yilokho kwathatha inkululeko kwayisondeza ngoba phela impi yaqhubeka futhi yayikhula futhi yayenza umonakalo la eSouth Africa. Indeke indaba ngengene kuyo kodwa kwaphoqeleka ukuthi kufika isikhathi lapha amazwe asentshonalanga evuma khona ukuthi akukhulunywa bakwethu ngoba bengafuni ukulahlekelwa ilelizwe lakithi. Bakhuluma ke nabelungu labaphethizwe beapartheid ukuthi akukhulunywa bakwethu. Sakhuluma ke ilokhu kwasiletha lapho khona sathi sonke siyakhululeka ke manje ngoba sasazi ukuthi uma sekukhulunyiwe kungenwa esigabeni sokulungisa izinto sokuyeka ukulwa nendlela yokwenza bonke abantu bezwe babamba iqhaza ekuphathweni kwezwe. Sasazi ukuthi uma sesifike ngale sofika egcineni njengabantu abamnyama sithola inkululeko ephelele. Kwenzeka ke lokho kulento abaningi abakubiza ngokuthi kwakuyikhodesa. Ningi imininingwane yakhona engeke ngangena kuyo kodwa kubalekile ukuthi sangena sinethemba lokuthi lo government of national unity wezizwe zonke ihlangene ozoba khona iminyaka emihlanu wendlala ucansi noma isikhumba sokuthi siqhubekeke manje. Kuyofanele ukuthi ngemva kwalokho ebese siyaphatha njengeqembu. Kulapho ke sesiyokhuluma khona yonke into esifunayo silethe imithetho efunwa yithi. Yilokhu kungaba ngokusenzeka. Lokho kusenze ukuthi sesifike la esesifike khona.
sifike la hayi ngoba sithanda ukuthi sakhe umkhonto wesizwe, silethwe ukuhlupheka nakubukelwa phansi ngayo yonke indlela oyicabangayo kulelizwe. Uma sikhuluma ngokuthi abantu abaqasheki bathi ke phecelezi kuthiwa yini konje, kuthiwa yi-what, unemployment. Uma kukhulunywa nge-unemployment kukhulunywa ngendlela emnyama, akekho omunye okukhulunywa ngayo. Uma kukhulunywa ngabantu abahlala emkhukhwini yithi, akekho kolunye uhlobo ohlala emkhukhwini. Uma sikhuluma ngomuntu ohlala noma imaphi lapho kuthiwa kusemakhaya khona, uyaphoqeleka ukuthi uma ufuna umsebenzi ahamba ekude. Ungasuka kwelakini eNkandla noma kumaphi uye eGoli, ufike uhola imali encane bese kufanele uzondla ulapha eGoli, uphinde futhi uwondle nabantwana lapha eGoli, ngoba uma usuhleli lapha awazi ukuhlala wedwa. Ebese futhi ukuphinde uyokondla ekhaya. Umuntu omnyama kuphela onjalo, akekho omunye. Bonke zonke ezinye inhlanga zihlala ndawonye, zonke. Awukho umuzi ohlala wodwa njengeyethu, lapho hamba khona ingane yakho izikhohlwe uthi uma ungena icabanga ukuthi uyinunu ngoba ikwazi ibaleke icashe ngoma ithi mama nunu nunu nunu, ngoba ikujwayela ayikwazi, yaqala ukukubona. Umama unomsebenzi ukuthi ajwayeze le ngane ukuthi ubaba lo. Ingane lokhu imbheka ethi ngoba kusho kodwa iphinde ibhekele nunu athi no ubaba yithi lapho. Kodwa emhlophe umuntu uthi engena nje eminyango ibishaya isingisi, daddy daddy daddy, bisondela. Thina sibekwe ekuhluphekeni singabanikazi bezwe. Obaba mkhulu nokhokho balwa, ake sithi ke izikhali zabelungu zazinamandla zasehlula. Ngabe namanje sisangahlula ngaleyo ndlela ngisho. Ingakho sekungasaliwa manje, kuyakhulunywa nje ngoba amandla aseyalingana. Isikhathi ke lesi sokuthi sikhulume ngokuthi thina sikhululeka nini na kulamakhamandela. Uma ulalele kuthiwa bayaphela abantu babulawa izigebengu, mhlambe babalwa uma bekhona abamhlophe. Abantu abafayo bebulawa izigebengu yithi thina abantu abamnyama. Ibangelwa yini leyo nto ukuthi kube khona ubugebengu? Inhlupheko, ngoba abantu balambile, abanakudla ukudla abazokudla. Uma kungekho ukudla, ukubona nakho ke next door uzokwenza njani? Ungazufe. Uyakhokhoba umuntu yokuthatha lokudla. Kusho ukuthi indlala nokuhlupheka kwethu yikho lokho kusinikeza igama lokuthi thina sizigebengu, asinangqondo, asinalutho nje. Siphelile ke leso sikhathi, ngoba asibona abantu abanjalo. Siyisizwe esilungile, esinomusa, esiphanayo. Kukhona kade benza kancane basiphushele kubeni sibe zigebengu, basiyekisa amasiko ethu. Bathi uma wenza amasiko akho uyosha esihogweni kwendoda emnyama ephethe imfologo ende egovuza abantu lapha.
akushiyo ukuthi kuyoba njalo kwabanye abantu. Uma thina singasukumi simele, ubani ozosimela? Akekho. Kuningi ke esesikhulume ngakho ngoba kudala sikhuluma. Ngifuna sazi ukuthi sifuna manje ukubuyela endaweni yethu njengabanikazi bezwe. Abahlobo bethu abafika bezo kuthiwa yini konje uma uzocela indawo ukuhlala, angizwa le yakho uthi amasetha ngesizulu kanti kuthiwa yini? Ifika namthwala nakho uyeza umehluko, uyawuza umehluko baba. Ngoba ngiyazi leyo isho ukuthi usho ukuthini. Ofika nomthwalo bakukhipha endlini, bangene nomthwalo wabendlini, benze yonke into. Sifuna iphele lento ngesihle, sirecognize ukuthi singabanikazi bezwe. Uma ukhuluma ngabantu la abahlupheke kusedlula sonke, ilesizwe sakithi esakhe kakhulu mawusuya ngasekugcineni kwezwe. Ibona bahlushwe ngendlela eyisimanga. Eqinisweni ifika namthwalo zazifuna ukubabulala zibaqede baphele nya, njengento eyenzeka kwelinye izwe kuthiwa kuse-Australia lapho abacishe babaqeda nya amakhoyisana. Eqinisweni kwaze kwakhohleka nje ukuthi abantu bakithi, ungazi ukuthi ukukhuluma ngabantu abahlukile kuthini, bebe umtsinso okuzimilela la kanye nathi. Kulesimemezelo esisenzile sisenze kubafowethu amakhoyisana, sihlangene nabo. Lo bekhuluma la inkosi yamakhosi yamakhoyisana. Sesibuye emhlanganweni eminingi naye sixoxa usizi lomuntu omnyama. Saze sahlangana nabaholi bamakhoyisana bonke, savumelana ukuthi sizobamba ngasandla sinye kule game. Inkosi le Ndaba Ezitha ukhuluma na wonke abantu abaphethe ngaphansi kwakhe amanye amakhosi nabanye nezikhulu zakhona ukuthi isikhathi sifikile sokuthi amakhoyisana angasali ngaphandle kulomzabalazo okulungisa izwe lethu, ukuthi bonke sonke isizwe samakhoyisana sithatha isifungo sokuthi sizoba amalungu omkhonto wesizwe throughout the country. Angikhuluma manga ukhona nanguya ukumkani, and siyakhuluma sivumelene ngoba ziningi izinto ezithintekayo lapha. Umhlaba wonke lwamhlaba waziyo senzansi nentshonalanga kwakuwalaba bafowethu, wathathwa wonke. Abaningi osifika nanto amazwe abacebile anegolide nesiliva, besixoxa lolo daba nenkosi ukuthi ngoba phela nabo bayazi lanto bayithatha la. Sohlangana mase siyisizwe sihlangene kahle, sifune kubuyelo wamcebo, bawazi nokuthi ungakanani umcebo wambe wathathwa hanjiswa. Abanemali kofanele bawuthenge mawufuna ungabuyi, sithola imali elinganayo.
ngamanye amagama senza abafowethu nodadewethu lento okuthiwa ngesizulu ingayizivele yokuthi sixoxa udaba olukhulu kangaka oludala obese likhohlakele bese kucatshanga sengathi kwakuvele kunje kwakungenje. Sitheke ngoba abafowethu abaphethizwe njengamanje balahlekelwe umkhondo ukuthi lelizwe liya ngapi, balithatha balibhekisa ngapha and baliphusha ngendlela enamandla and abafuni nje usondele eduze kwabo. Asikwazi-ke ukwenza njalo salifela lelizwe noma lafelwa obaba bethu nokhokho bethu. Ngabe sesinye isizwe uma singasho ukuthi ayilungiswe lento. Iyalungiswa-ke manje lento. Ziningi izinto esizishoyo lezi engisho manje ngenzela ukuthi sonke silazi iqiniso. Ayikho-ke indoda ethi mayazi iqiniso icashe ngemva, cishe ngakhuluma igama elinzima, icashe ngemva kwendlu. Iyahloniphisa. Ma uyindoda ulazi iqiniso awucashe ngemva kwendlu. Angisho lengubo egqoka ugogo, awucashe ngemva kwentashinga. Kufuneka usukume uma uyindoda ulungise okonakeleyo. Okunye kwezinto esikhuluma ngakho esifisa ukwazi sesike sakhuluma ngakho kaningi ukuthi into abasinqoba ngayo ofika namthala ukuthi bathatha amakhosi bawaphuca amandla, bawaphuca ukuthi awumtsinso okuzimilela la abekwe amakhosi amadala awazalayo akhona ngegama. Uma ubheka kahle ngisho ikhansela likahulumeni linamandla adlule inkosi. Isimanga leso, asikwazi ukuvumela lokho. Amakhosi iwona abusayo ngisho lapho kwaphuma khona abamhlophe. Amakhosi aphethe abanabo mongameli, bano prime minister ondunankulu abaripota ebukhosini bezwe. Uma beyenza bona thina ngeyindaba singayenzi, ukuze kube khona isithunzi nokuhlonipheka kwezwe lethu eAfrika. Amakhosi kufanele abuye. Into ke le umkhonto ozoyenza. Yingakho nje sithi sifuna ngelanga lokhetho indlu emnyama ivote ndawonye ngo-2/3 majority. I-2/3 majority iyona ezokwenza sibuyele esimweni sezwe lethu, sihlonishwe nathi. Abezombusazwe bona bazogcina ngokuthi babe seqenjini elithile elizowina amavoti amaningi ebese liyathunywa abanikazi bomhlaba ukuthi siphathelene umhlaba abafana. Kuzothi uma sibona ukuthi niyaphuma endleleni sinikhiphe sifake abantu abaqotho ukuze kube khona ukuhlonipheka. Namhlanje abantu sebenza ukuthi izwi lamakhosi lingabi lutho.
kungasuka umuntu kwakhiwe abulala umuntu, inkosi ayisenazwi, sekufanele kuye emaphoyiseni. Amaphoyisa kube yiwona azobopha lo muntu, abe siyamthatha amhambisa amsejele, abe sechargwa, ebese kuqhamuka amadoda nje angawazi okuthiwa ilokhuzana omantshi kanye nalabo abafunde kakhulu. Kuthiwa yini konje bona? Amajaji. Senike nayibona into enziwa amajaji. Uma ekuzonda, akuzonda ngempela, akugwebe noma ungenacala. Kodwa lokho akuwona umsebenzi wawo. Uma ke senza lokho, sibuyisa isithunzi. Akuze ukufa umuntu endaweni yenkosi kulindwe ikhansela esayobizwa. Amakhosi kufanele abe namandla okuthatha inqumo lezi ayezithatha ngesikhathi selembe. Kwangekho mlungu othathele inqumo, sasithathela inqumo, futhi sasingenawo ngisho lento okuthiwa ugwetshela intambo, ngoba sasineqiniso. Umuntu sasikhuluma naye, simbeka icala, azazi ukuthi unecala. Zasingeziningi igebengu, ebese uma limlahla icala ahlawuliswe isizwe. Ingakho kwangekho sigebengu nje. Umthakathi kuphela wayebulawa. Sasingamyeki kumthakathi masike sambona, ngoba ubulala abantu ngongekho emthethweni. Uyena kuphela owayebulawa, futhi wayengabulawa kahle, wayebulawa njengempi. Sasibaza ikhonkwane ezincane, simchathe ngazo, uyoyibonela yena ukuthi kosanini, ngoba ubulala abantu. Akekho komunye esasimbulala, ngoba inhliziyo zethu zinhle, icala sasilithetha. Abaziyo ngisho lapho esithi khona kusemakhaya kulwa khona izimpi, uma isilwe yaqeda, isilanyuliwe, kuyaxoxa ukuthi bekonakelephi. Uma sebethi kiphelile, ebese kuthelelwana umlotha. Ngeke ukuthi ngoba thina sabulawa sabaningi nathi sifuna ukubabulala. Iyakutshela ukuthi singcwele kangakanani thina bala eSouth Africa nase-Afrika yonke. Sizoyishintsha ke lento ibuyele lapho okungeze ukufa khona abantu befela ubala. Kuyiqiniso ukuthi abantu bayafa, abangasebenzi, abalambile indlala ibakhokhela ukuthi bantshontshe, babulala abantu. Umuntu agwaza umuntu namhlanje usiyamdubula, embone egqoke kahle, ecabanga ukuthi unemali engenayo. Uma semsesha akukho lutho, umuntu usefela ubala. Sifuna ukuletha ubulungisa, sifuna laba basifica la basilalele, basihloniphe, sisebenzisane, sihlonipheke, sithole into etholwayo. Kungathathwa igolide nesiliva lethu lihanjiswe thina silambile la liyokondla abantu esingabaziyo. Amakhosi siwabeka phambili ngoba angabanikazi bezwe. Ezinye inkinga ezehla phakathi kwabo siyalingana nazo ukuthi soyixoxa silungise, ngoba siyazi ngenkathi kuphangwa izwe kukhona okuningi okwakwenzeka. Kufuna thina siyakwazi ukwenza lokho. Ziningi izinto esifuna ukuzenza uma sikhuluma nokuthi lokhu esikushoyo namhlanje imbono
yabantu bakithi abathi lelizwe lifuneka ukuthi liphathwe kanjani. Sithathe lokho nje lokusikhuluma ngakho. Sizwa ngani? Yonke into okufanele ukuthi yenzeke siyizwa ngani? Njengoba ngeke ngasho ekuqaleni sinemthetho esiphetheyo ongeyona imithetho yethu yokhokho bethu. Umthetho wabafowethu nodadewethu abafika baqhamisa imithetho yabo. Lena bayibiza ukuthi Roman Dutch law. Ngebhada akukho Roman phakathi kwethu la. Akukho Dutch. So imithetho le esibusayo ungeyona yethu sivumelelani. Soqeda lo fanele sibe nomthetho waseAfrika, the African law. Ziningi izinto esiza nazo esizozichaza kahle sesizifake emqingweni eminingi ukuthi sifuna ukubusa kanjani. Sifuna ukuthi ingane zethu zifunde mahala eziqhamuka emzini ehluphekayo. Ngoba lenhlupheko esinayo akuthina esayidalayo. Yadalwa izifiki zasiphuca konke. Zaphuca konke, zasiphuca umhlaba, zasiphuca yonke into. Ngoba yiba benze njalo sizoyithatha ke lezi zinto sithola imali sifundise ingane. Ingane azizugcina ku matric. Sifuna ingane efunde yadlula ku matric. Enalento okuthiwa i-degree. Enalento kuthiwa yilokho kunye. Hayi PhD usukude kakhulu. Funa lokho ukuse. Ine? Anginizwa. Hayi DA ngibizile DA lokhulumayo. Sebengitshenile abaziyo bathi diploma. Yebo. Ngoba inkinga esenziwa ngayo ingane zethu zifuna ukufunda into elula esikoleni. Ebese ziphasa zingawuthola umsebenzi. Kanti uma ufunde izifundo eziqotho noma ungawuthola umsebenzi uyakwazi ukuziqalela owakho umsebenzi ube ubasi. Sizoyiphoqa ke leyo nto izokwenzeka ngenkani. Umzali ongafuni ukuthi senze njalo mhlambe songase sifakene ejele. Ngoba wenza ukuthi kube khona i-citizen kulelizwe lakithi engakwazi ukwenza lutho. Izophela lento ukuthi abantu abaqashiwe. Nya. Konke lokho kuzophela. Zonke lezi zinto zokuthi kunezingane eziphuza utshwala ubusuku nemini zizingane ezingenamali bese zikhuthuza abantu ukuthi ziphuze sizoyiqeda nya. Ngoba sakha iSouth Africa entsha enabantu abaqotho abahloniphekayo abakhuthele. Sizoyiqeda futhi nalento ukuthi ingane ezincane ezingakafiki ku-18 seyikhwela izisu. Wakwezwa philona alikho noma linye izwe la emhlabeni elinezingane eziningi eziphikwa uyise njengase South Africa.
sizoyilungisa naleyo. Ingane yakho moyithanda ayikhule ngobunono nangokugezeka nangobuhle nangenhlonipho kuze kufike isikhathi ukuthi ithathwe iyokwakha umzwayo. Ngoba sinazi ingane obaba bazo ngoba bancane nabo abanayo nemali ukuyinikeza lutho, ebese beqala nabo ukuntshontsha abantshontshela izingane zabo. No, so iqeda leyo nto. Kufuneke singesabani ukukhuluma amaqiniso. Sizwe sakithi singahlekwa sikhona. Siyezwana. Matric enkambeni nabona amasosha ukuthi akhona uyotrainwa lapha ya ufundisa ubuntu nokuthi uzolivikela kanjani izwe lakho. So zenza ke lezo zinto. Ingakho ke sifuna ukuthi siwine ngamalengiso. Ngoba singawinanga ngo2/3 kunokuvela abanye basiphikise singakwazi ukuyenza lento. Ingakho nje ngithi bakwethu labo abangafuni noma abesabayo ukuvotela umkhonto wesizwe esidlangaleni abangene lapha kulela gumbi bavotela umkhonto wesizwe bavalela. Uma bebuza ukuthi uvoteleni uthi ngivotelele wakithi, kuyothi ke ngalowa nyaka leyaminyaka eyisihlanu usungaphinde ulivotele iqembu lakho mawubona ukuthi lokho kuyasiza. Mina nje nginenkinga ngokuthi amaqembu maningi too much aseyinkinga, iwona senza ukuthi sihlupheke more, asethatha imali zabelungu ukuthi uye eParliament sekuyinto yokuthi usethola umsebenzi. Uma sesizenzile lezi zinto abantu bakithi abazuswela kangaka, ngeke ke sihlupheke. Buka nje umehluko. Angazi noma nake nayizwa lengoma yekhehle elidala elalifika ejele for the first time. Lathi ihlatshelelwa enye insizwa yangapha kwezinye indawo. Yathi ilele seyivukile iboshwe. Kufika abasejele, "Hey ulaleleni mnomzane." Yathi hawu phela kithi angivuki ngakayithola inkomishi yetiye. Kufanele ngiyithole kuqala. Bathi uneminyaka emingaki? No 14 wonke. Nami na 28 nje kuphela. Ungibona nje. Ungamangalweni ukuthi yini? 28. Awukwazi ukuthi sesibadala sibangaka. Sekufanele ukuthi manje silwe nezigebengu. Ukuthi sisuse izigebengu ekubuseni kwezwe ngoba zizigebengu. Kufanele sihlale mase sibangaka siphumule, sidlalise abazukulu. Angithi siyajabula. Izinto lezi ezimbalwa engizishoyo esizozenza zokulungisa izwe lethu. Uma senze iminyaka emihlanu yokuqala sonke sebe sesibona masuqeda ukuthi ngempela libuyile elabantu abadala. Ngiyacabanga futhi ukuthi uma sesibone ngosi ukuthi selibuyile sonke siyovotela iqembu labakithi bomdabu. Ngoba kulabo abaningi nibavotelayo nibatholela umsebenzi yokuphela abanandaba nani bafuna ukuyidlala eParliament. Noma sebese eParliament abaxoxi ngenhlupheko yethu. Bayixoxela ngento zabo nje kuphela. Engiye ngikuzwe bekusho kuphela ngaze ngikuzwe okunye. Kunje aphaka umuntu athi bathini konje.
Point of order. Point of order. Lisiza ngani order? Alisizi ngalutho. Nansi into engifuna niyazi, ikakhulukazi amalungu alombutho esibuza ukuthi yini konje? Konto wesizwe. Ngibese ngikhohliwe. Nansi into ebalulekile. Angifuni ukuvungama umntathi ngoba ngiyilungu nje nami ngifuna ukuye eParliament. Asikwazi ukungena eParliament siba ngaka. Ayikho lona. Siningi izinto esizozenza ngaphandle kwaseParliament zokusiza abantu bakithi. Leli qembu silakhele indlu emnyama. Asilakhelanga iqembu kuphela. Angifuni nje kube khona abantu abazoloku bethi mina bangikhiphile elistini. Kanti ubulweli listi sonke lesikhathi. Asilweli listi, silwela ukushintsha impilo yomuntu omnyama. Ake siyeke lokho bakwethu. Ngathi siyathi ukuthi ngeke siyokhethweni singakafiki ngale. Ngangiqeda khona lokho. Ngabe sekukhona sebedubulene. Ngathi soba yini ngibiza ngithini konje ngesilungu lento siyangikhohle. Interim. Thank you. Interim structures. Interim structures mean structures esikhashana. Esikhashana. Kodwa kukhona kuseleso sikhashana. Asebe bathi ngingavuma kanjani kuze ngifikele. Teta wena. Teta. Suka. Hayibo, ayenziwe lonto. Sike samthola wenza njalo. Ngeke aphinda sithola isikhundla. So mncintsha noma ngabe bethuhlakanipha njani. Sendaba ungayibuzanga. Ngeke sithi silungisa izwe. Ngenkathi silungisa wena uyalibhidliza. No. Ayenzeki lonto. Uyabona masifika ekugcineni ihlanje lokuqala. Wonke umuntu omnyama uyebesazi ukuthi ukuhamba kanjani. Mase sifika lapha akekho yohlupheka. Akekho ngeke aqashwe. Lokhu sikwenzela thina sonke. Asingabanga ubalaka. Abantu baze baphathelana ibhampela nje. Kodwa uthi uyilungu lomkhonto wesizwe. Uzowenza njani amasosha ngaka? Bonke lamasosha akwazi ukudubula. Uma ekuthola azokwenzani? Ingakho ngiyangithi akufanele bela ngaso sonke isikhathi. Ngoba khona abanye baphatha isibhamu nje abona ukuthi maye babo wenkosi yamo wanda umsebenzi imali yonke engekho. Lalelandla leli phuzu ngilisho ngoba laba abangamalungu eNational Executive Committee njengoba soyibiza kanjalo akekho noyedwa kubona oyoke ayoba uminister. Akekho. Ngoba into ebulele ama-politicians kulo 30 years ileyo nto ukuthi bahlafuna mhlathi yombili ngala uku-NEC kufanele ukuthi adrive le organization ngala uyiminister kufuneka azidrive yena kulokhu ngoba phela uyena ushaya umthetho. Uyayibona lonto? Akekho ke laba abazobe beyi-NEC asizi ukusho ukuthi balambe. Le organization izokwakha imisebenzi amafame ayo le awaya amafame azokwazi ukuthi aqashe abantu abaningi bahola imali ebese
laba abakwi NEC bazohola kulama firm. Imali yabo soyilinganisa neyo minister. Ngoba sifuna baba masela. Kodwa nje ungasho ukuthi ngoba ngila nami ngobe ngiyi NEC uma uthe ngiyavuma ukuthi ngizoba iNEC awukwazi ukuba iminister noma deputy minister. Siyezwana sebenzela abantu in the true sense of the word. Nami ngishaya singisana sami sincane. Uyabona ke ibaluleke ngendlela esimanga lento ngoba icorruption ilethwa ukuthi umuntu uphethe abesephatha abantu ngezansi abesefuna imali kubo noma bona bamnunisele ngemali kuzophela nyalo ngeke sibadala sibangaka sisukumela ubani. Siyezwana uma nje yabona nje ngemva kokhetho ngifuna zonke insizwa nentombi nomama abaqotho sizobhala lemthetho ezobe imithetho nje ebhekene nomkhonto ngqo ukuthi umkhonto usiphethe kanjani. Siyezwana ngikusho lapha ke sibaningi kangaka angifuni ukubona umuntu ngelinye ilanga sexabana nomunye uyoxabana nami lo akangazi ke mase ngithukuthela angithukutheli maye baba ukuze kuphela inyanga. Siyezwana awafuneki amasela kumkhonto wesizwe owakhelwe ukulungisa izwe. Siyezwana namhlanje ke sihlanganele ukuzotshena izwe ukuthi sizoliphatha kanjani. Nathi sonke malungu sazi ukuthi iMK izoliphatha kanjani lelizwe. Noma ngabe use-Western Cape noma ngabe useLimpopo noma ngabe umaphi sizobuswa umthetho owodwa sonke. Siyezwana sifuna kube khona ukuthula noxolo kulelizwe lethu kuphele indlala. Kukhona ezinye izinto esingazi ukuzisho manje kodwa ezizongena mase sihamba. Laba bantu abahlakaniphileyo abanikwa imali abantu bangaphandle ukuthi ababulale lelizwe bazi kahle ukuthi lo mkhonto uma usuphethe sizobakhipha one by one. Kufanele bahambe bayoresigna kuma-handlers abo ukuthi ngiyacela impela ngeke ngiphinde ngikusebenzele kubi. Siyezwana ngijabulela lokhu ukuthi sifike ngobuningi bethu siqhamuke endaweni ezahlukene sizela endaweni enomlando obaluleke ngendlela eyisimanga. Sekusele izinsuku osungazibala ngeminwe ukuthi sifike lapho esizovota khona. Akhona ka mahemhem athi igebengu zakha amavoti amaningi angazi noma iqiniso yini kodwa ngoba sinabadala sinoNkulunkulu sinoJesu sizobabamba uma beke benza lokho sobabamba ngqi. Ngifuna ukunibonga nonke ngibonge amakhosi esibe nawo kanye nathi. Ngiyathembisa ukuthi amakhosi ngemva kweminyaka eminingi sukela sathathelwa ubukhosi bethu kuyaqala ukuthi amakhosi ahlangane ngobuningi kukhulunywa ngento yezwe lethu. Lento iyasifudumalisa
isinika ithemba ukuthi asihambi sodwa, sihamba nobaba bethu, sihamba nababusi bethu. Ngokunjalo ngifuna ukubonga abefundisi okuyibona abasikhulumela nomdali Nqangi, abasikhulumela nabadala bakithi nakho konke. Ngibonge nje nonke bantu base South Africa ukuthi uma kumenyezelwa ikusasa lethu nisukume ngobuningi benu. Ngijabula kakhulu, ninginika ithemba, ninginika ukukhululeka emphefumulweni ukuthi manje siyashintsha indaba yenhlupheko yethu njengabantu abamnyama. Sizofana na wonke umuntu, noma kumnyama noma kubomvu. Elamanqamu kule nyanga ezayo. Uma bethi ngoba phela sedumele emasumpeni, uma bethi ke ngalonkathi iyabhubhudla inkezo, niyokwazi ukuthi kuthiwa siwathatha onke amavoti, ugcwalile 2/3 majority, iyobe ibhubhudla-ke inkezo. Ngeke sibathuke kwelakithi siye sithi iyabhubhudla inkezo. Ngeke ngisho ngoba abangaziyo bothi ngiyathuka kanti angithuki, ngiyakhuluma. Amandla awethu, Matla, Erona, all power, kwaza mkhonto kwaza, umshene wami we baba, awulethu umshene wami we baba, umshene wami we baba, awulethu umshene wami we baba, awulethu umshene wami we baba, awulethu umshene wami we baba, umshini wami umshene wami we baba, awulethu umshene wami we baba, hayi wena uyangibambezela, umshene wami we baba, hayi wena musungibambezela, umshene wami we baba, awulethu umshene wami we baba, awulethu umshene wami we baba,
umshini wam, umshini wam, umshini wam, umshini wam, umshini wam, umshini wam, umshini wami, mshini wami, umshini wami, mshini wami, umshini wami we baba. Hawulethu mshini wami, mshini wami, umshini wami, mshini wami, umshini wami we baba. Hayi wena uyangibambezela, umshini wami, mshini wami, umshini wami we baba. Hayi wena musungibambezela, umshini wami, mshini wami, umshini wami we baba. Umshini wami, mshini wami, umshini wami, mshini wami, umshini wami we baba. Hawulethu mshini wami, mshini wami, umshini wami, mshini wami, umshini wami we baba. Hayi wena uyangibambezela, umshini wami, mshini wami, umshini wami we baba. Hayi wena musungibambezela, umshini wami, mshini wami, umshini wami we baba. Kabani lento, mshini wami, mshini wami. Amandla! Matimba! Matimba! Mandla awethu umkhonto soqalile uyasebenza kune MK Mobile, a SIM card and the connection of the people, MK Mobile People's Network. Sonke we need to have this SIM card. President Zuma will be the first person to be connected on NK Mobile SIM card. This network will respond directly to the challenges of unemployment because it will create jobs immediately. So ukhulumile umlomo ngathethi manga ukuthi